everyone, welcome back to Sunday Live Show, and thank you so much guys for tuning in. Well guys, I'm back again with the Mzansi Rated TV show, and namhlanje guys akhuluma ke ngothando nesithembu. Well guys, episode ke yayizolo icacisile ukuthi cha bengasiwona ke umembeso kaSamke, kodwa kade kufika abantu bamsile kubezobona ke ingane uMethuli guys. So khona lapho vele abantu they are still asking ukuthi ke uMacele wethi akahlangani nezinto zokuganwa kaMseleki as much as kunengane phakathi. But I feel like even if we got the membeso uMacele bezoya, but again guys, ukushada akusiyona group work, akusiyi group work. So uMacele na unelungelo lokudecide ukuthi I want to participate on this, I want to do 1 2 3. Yes, I believe ukuthi wayenenkinga noMakhumalo engalesa sikhathi lesiya, because mhla uMseleki eganwa noma mhla uMseleki eyombesa kwakhwela uMacele uyobe khona, and I think we must just accept nje guys ukuthi cha, it have nothing to do with indaba ka 20 years nani now uyicacisile futhi wathi nje it have nothing to do with it. But again ucacisile ukuthi ke futhi akanandaba ukuthi Makhosikazi kaMseleki acabangani, yabo. I feel like i-season le i-push narrative yokuthi akuzwenwe lapha yani ukuze siqhubeke futhi sifuna ukwazi ukuthi kwagcina kwenzekeni. Ngiyakhumbula ukuthi ngalesa sikhathi ke uMangwabe ethi ke uyahamba, they've been pushing the narrative every season ukuthi ke uyahamba uMangwabe, then this season uMangwabe uthi I'm not going anywhere. So I feel like lento abayenzayo it's part of yebo i-production yabo ukuthi silokho siglued to uthando nesithembu ukuthi ke ifamily ayizwani, uMacele yabona nje yonke into abayenzayo it's part of strategy. Because tell me, what was the reason for uMseleki ukuthi ke akhulume ngokuthi ke kunabantu abammonithayo ukuthi wenzani kakhwela, like besikhona isidingo sokusho leyo nto, because if kuukuthi uMakhumalo lo wenza lento leyo why efuna ukumxabanisa nefamily yakakhwela ekubeni ethi yena wakha ke umuzi wakaMseleki. So I feel like uMseleki uyena nje ubhidlizayo ngezandla zakhe, angazi ngoba likho i-scripture sithi ke owesifazana ohlakaniphi oyindoda ehlakaniphile khona owesifazana ohlakaniphile, but uMseleki guys uyena oyididlizela umuzi wakhe ngezandla zakhe, yabona nje. Hayi cha, ngeke bakithi, ngeke. On this other side guys, uma yeni ke uveza ukuthi ke yena akazi lutho ngokuthi uMpumelelo ke uganiwe. uMpumelelo guys wahamba ehlangene nobaba wakhe, bahamba bayolobola kwaBiyela. Uthi ke uma yena akazi lutho ngaleyo nto, so nje kuningi maningi ama-loopholes esithi masibuka sibona ukuthi asazi noma isikeshi lesi noma vele into ekhona ngempela. Abantu abaningi ade ngibabona lapha ey'nkundleni zokuxhumana bethi bona nje sebebhorekile, abasafuna ukubukela ke lokhunjana lena le show lena. Nakhona ukuthi uMseleki azathatha unumber 5 it because wayikhuluma lento kuleya season ayikhuluma ngayo ukuthi ngifuna ukuthatha unumber 5. It have nothing to do with indaba yokuthi kune vision efeme akuna vision lapha. Kusetshenzwa imali manje usetshenzwa indaba yemali, like they will do anything for ukuthi silokho esibukile sifuna usilangazelela ukuthi isizini elandelayo yini ekufanele ukuthi ke ibhekwe, yabo. So nje hayi bandla shem, siyayibuka phela ngoba nakho siyathanda indaba zemizi yabantu, kodwa nje kuningi nje ukubona ukuthi la bayidlalela nje ngathi Nkosi yami, ngoba vele akukho kunye singakubuka. Yabo nje leya nto kade yenzeka lapha izolo, bawuMseleki ekhala ukuthi akanamama akanagogo washona, abanikazi bomuzi uSamke emele azovusa and uSamke usazomgila uMseleki ushe uSamke yi-2000 ucabanga nje ngoSiney usazomgila ngoba akazoyi-understanda lento yalesithembu. Futhi uMacele ohleze embuyisa njalo mntu sisi ehlisa umoya, akhulunywa kanjalo, yabo nje asazi. But ke kusho ukuthi siyoyibuka ke uthando nesithembu, so sifike ku-20 season futhi kahle sizoze siguge sibuka uthando nesithembu, because balokho beveza idrama yenze ukuthi silosibuka futhi. So yeah guys, that brings us to the end of this video. Leave your comment below and share your opinion. Bye.